Lokho sibheka la unombuso ukhanya ukuthi ngabe ichazana uphupha inja ikhulelwe amawele. Yes ubuza kabi noma ngathi ingabe ichazana uphupha inja ikhulelwe amawele. Ngokomthetho ufuna ukuthi ke sawubona ngicela ukubuza kuchazana uphupha amawele sizocathulisa abantu kancane kancane. Abantu ufuna bakujwayele ukuthi uma ukhuluma nomunye umuntu kubalekile ukubingelela, kubalekile ukucela ngasonke isikhathi. You don't demand because it's not umuntu kufanele abuze a demand, but uyacela ngasonke isikhathi yabo. You humble yourself when you looking for usizo. So into esingayisho la ukuthi uphupha inja uPaul uhleka kakhuluma uyibona inyelezela. Thina ke sithi ukuzala sithi ukunyelezela, sithi inja iyazala, sithi iyanyelezela. Kusho la utheni uyibona ikhulelwa amawele, ukuthi ngoba ethi ikhulelwa amawele kusho besibele ibisizala besinyelezela wabotho amawele. Yabona futhi lokhu sithatha njengoPaul uhlelo lwenhlanhla olingasho ukuchuma lungasho nempumelelo yomklamo wakhe nanokuthi luba ngasakwazi ukuzakhela mhlawumbe abangane abaqotha abaningi futhi empilweni. Yabona kodwa number 2 uphupha inja sithatha njengoPaul uma izala abadlwane baqede bafe noma ibazali sibafile, ngoba lokho kungasho ukuthi lo uzodumala futhi angeke uphumelele kuloko sukukwenza mawunomklamo wakho uzofekela. Yabona number 3 ufuna sikusho futhi ukuthi uma uphupha inja sikuthatha njengoPaul uma inja idla abadlwane ngesikhathi iqeda ukunyelezela, ngoba lokho kusho ukuthi kungachaza ibhadi, kungachaza nokuswela okungenzeka kuzolandela ngenxa yokwehluleka ukugcina inzuzo yakho noma ukugcina umvuzo noma ukugcina umhlomulo wakho. Kusho ukuthi lelisuke likhoshini lixwayisa ukuthi ke ukuze ungasweli noma uzoswela ngenxa wentula noma uyehluleka nje ukugcina inzuzo yakho, uyahluleka ukugcina mhlawumbe umvuzo lo, uyahluleka ukugcina umhlomulo empeleni. Yabona, so ileyo nto le ufuna uyiqaphele lapho mawusho ukuthi uya overspenda. Yabona. Number 4 sifuna sikusho la ukuthi uma uphupha inja futhi sithatha njengoPaul uma inja inyelezela abadlwana abaningi kakhulu, ngoba lokho ngabe kusho ukuthi mhlawumbe uzogcina unenqwaba yezitha esikhathini esizayo. Psalms 22 verse 16 ke dogs surround me, a pack of villains encircles me, they pierce my hands and my feet. So la suke liqaphisa ukuthi mhlawumbe ngenzeka one day uyoyithola nje usurround abangana nqameni izitha. Number 5 siyaphetha masithina uma uphupha inja sikuthatha njengoPaul futhi uma ubona inja inenqwaba nje yabadlwane, ngoba lokho kungasho ukuthi ke kumele uqaphele ngoba isibalo sezitha zakho siya ngokukhula. Kusho ukuthi kunomuntu okungenzeka nje manje usebenza kanzima futhi akaphumuli ukwakhela izitha. Psalms 22 verse 20 uthi ke deliver me from the sword, my precious life from the power of the dogs. Siyabonga uNkulunkulu ke kulonde, uNkulunkulu akubusise. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike le video le, bese ke uqinisekisa ukuthi ke you become a paying member. You can pay 9 rand a month if iquality yakusiza iyakuvula umqondo. Siyacela ukuthi kuthole nawe kubalekile ukuthi unikele ngo9 rand every month, kanti iaccount ikhona futhi where you can deposit imali mangukuthi afisa futhi ukunikela